Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphina kuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalombukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe channel, ulike i-video ebese uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video engipostayo kule channel wena ke bese uthola i-notification, then bese uyangena ngokusheshsha kuleyo video uyayibuka zikwi-trend TV. Siyaqinisekisa ukuthi ke sikulethela ke lolu daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Inkathi zakwethu kune video engizoyishare njengamanje, i-video le ekhombisa ubuqhawe ngendlela eyisimanga. Ngithe bafethu ngeke ngayishare hleze siyibona ke igameko zenzeka imihla namalanga, kodwa lesi sanamhlanje sithe ukuhluka and ngiyaqala ukusibona lesigameko esifana nalesi senzeka. Le video engizoyiposta njengamanje i-video eveza isigameko esenzeke endaweni yaseMlazi eMega City, inxanxathela ey'tolo lapha ke mawungena nje eMlazi eMega City uqhamuka eThekwini. I-video ke le bafethu ikhombisa ukubanjwa okanye ukuzama kokubanjwa kwemoto yemali. Ubuqhawe ke obenziwe udriver kule video engizoyifaka bafethu, bathe babethi bayamzama nje, ngenzeka ukuthi mhlambe ebezo collect imali khona eMega City ey'tolo zakhona, okanye mhlambe ebehamba ngomgaqo omkhulu, kodwa nje sikubonayo simbona engena ebaleka eze eyongena kule ndawo le engicabanga ukuthi imoto yemali ayingeni khona, ayivumelekile ukungena, kodwa for ukuphephisa imali kanjalo nempilo yakhe kanjalo ke futhi nomsebenzi wakhe ukhethe ukuthi ngoba kuyangeneka angingene ize kungavumelekile. Bafethu nayi le video le engizoyifaka njengamanje. Ayike ngaliza kwethu, ngithembe ukuthi niyazibonela ubuqhawe obenziwe ilo driver ngenhloso yokuphephisa umsebenzi wakhe, including nempilo yabantu ebesebenzisana nabo okungama security. Okubuhlungu ke bafethu kulesa sigameko kulimele nomunye ke wama security ke wase azama ukuthi ke atholele usizo oluphuthumayo, nokho ke akashonanga, kodwa ke nje abafana impela ke bahambe bengaphethe idwa njengoba sibona imoto isijika isibuye emuva, bebebona ukuthi hayi bafethu la silozile asihambe. Bafethu make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohleze ngikhona bafethu ngilethela ke indaba ezitrendayo usuku nosuku, so make sure ukuthi uma ungasubscribe-ile kwi-channel uyasubscribe, uciphisa i-notification bell, ungakhohlwa ukulike i-video. Bafethu asihlangabezane kwi-video elandelayo.